Bengalele Isxazululo sisonke Beats Production. Isxazululo Kasi Army Music Records. I call this one HumAnimals. Iqhuquzelwe ekameko zangampela. Lalela yo ngiyathusa ngikubona njalo makusa kunginike isiyalo ngiyanxusa nakuwe zando kuzomele kube nento eshintshayo ningane ikhulayo eyibukela kuwena njengezimthembayo umalume bezimazi zingacabanga ngicabanga ngodlengolayo kuyoze kube nini sikhululeka kuphela ngoba kusemini sisamukela ukuphila ngokusaba ngoba kunesibazi njengonjandini imiphakathi sempini lezi zimo ziyaphila nangakini silaxaziwe ngoba nabomthetho bayikhethela bacinga ini HumAnimals elokishini elisha kunabamnyuko bezile kwelidala kunabamgwazile watholakala ekseni bemgumlile ikasi lihlanzekile ngcole emphefumulo kodwa bagcinile namanje salala sithandazile sibonge makusa siphilile ngakho phansi kodlame nedakamizwa emphakathini phansi lezo zenzo zimbangela mehla namalanga sijomba ikasi lanobulwane phile ebantwini kanti ubuntu phile elwaneni ukulungisa lawo maphutho kube sibonele sihle esizukulwaneni HumAnimals elokishini elisha kunengane ehlongoliwe kanti kodala kunogogo khuthuziwe bamthole eshisiwe HumAnimals sinimthole boshiwe samthole hengiwe yaze emhlabeni kunabantu kodwa ngathi umdala usikhohliwe HumAnimals elokishini elisha kunengane ehlongoliwe kanti kodala kunogogo khuthuziwe bamthole eshisiwe HumAnimals sinimthole boshiwe samthole hengiwe yaze emhlabeni kunabantu kodwa ngathi umdala usikhohliwe abantu sebagcwala ubusathane kusundana endeni namakhelwane kuleli khaya kuhlezi kuliwa ngokuthula kaze kuboniswane phila kakhulu ubulwane iningi licasha ngokubabazalwane nesizwe semnyama sicindezelana sonke ukuze sithomelane kudlwengula ingane nomama inqwabe exhasha zomthetho esemakhaya kuma-suburbs akunakuthula nasemagetho abantu bakhetha ukushiya ukuphila ngezenzo bajaha isiphetho epolitika senza sikholo ukuthi thina silawula ukhetho namathaveni abulala intsha amalokishini egameni lokuphila esilonga zonemvuma kusemthethweni ukusiphendula iqila abefundisa abaphricha amanga ngoba begaqela iminikelo babulala igama lomdali beshiya nesibi isibonelo for ingane nekusasa lazo madoda kumele kube noshintsho lapho esingakhona ukulungisa khona noma ngasaqondanga yonke into akube nokuthula uthando nokujabula sithi ukukhula ngoba ubamdala akusho ukuthi awunakuyenza into yobula HumAnimals elokishini elisha kunengane ehlongoliwe kanti kodala kunogogo khuthuziwe bamthole eshisiwe HumAnimals sinimthole boshiwe samthole hengiwe yaze emhlabeni kunabantu kodwa ngathi umdala usikhohliwe HumAnimals elokishini elisha kunengane ehlongoliwe kanti kodala kunogogo khuthuziwe bamthole eshisiwe HumAnimals sinimthole boshiwe samthole hengiwe yaze emhlabeni kunabantu kodwa ngathi umdala usikhohliwe